Nkosi lapha encwadini yabaseEfeso sahluko 1 chapter 6 sahluko 1 verse 16. Sifunda wabaseEfeso sahluko 1 verses 16 to 23. Bese seqa sahluko sesibili 1 to 10. Bese siyofunda abaseKolose 3 1 to 11. Efeso. sidalelwe imisebenzi emihle ayilungisela ngaphambili uNkulunkulu ukuba
1-11. Siyabonga. Sifundile ke ngokufa kukaJesu ukuthi wafa. Siyayazi le ndaba ukuthi wafa ebuthakathakeni. Niyamazi ebuthakathaka kanjani uJesu before ayobethelwa esiphambanweni. Niyamazi ubuthakathaka babunjani. uJesu wathathwa laphayana azange adle kudla hleli laphayana nje abana sikhathi naye nje kufanele kudlalwe ngayo ulambile uyathathwa usiwa kulaba abazombethela kulaba azothetha icala umthethisa icala uyobekwa phambi kwabo emveni kwalokho uyashaya yayazi ndaba ukuthi uPilato wathi maselithethile icala wathini wathatha icala kulo muntu wayesegeza izandla zakhe uma egeza izandla zakhe kodwa wasemshaya kene imagine into njalo wamshaya uma eseshayile wayesethwalisa isiphambano kwakudingeka uzithwalele wena wahamba ethwele isiphambano niyayazi njani asuyifunda bizosithatha isikhathi eside thatha wathwele isiphambano uma kukhulunywa ngesiphambano kakhulunywa nje ngento elula sakhiwe ngokukhuni olusindayo angazi ukuthi inhloboni yokhuni okwakukhiwa ngalo ngizange ngibhekisela ukuthi lesi kwakuthathwa siphi isihlahla esisetshenziswayo kodwa ngicabanga istingawod niyasazi istingawod khona isihlahla okuthiwa sting wood. It's a very heavy wood leyo ileso kwakhiwa ngazo ama-slippers emgwaqweni la ulayini wesitimela niyasibona lezo zinto kuthiwa ama-slippers lokho okubekwa kuwona olayini wesitimela. That's a very heavy wood engaboli futhi ikhola ukuthi isihlahla ileyo nhlobo yewood yayisetshenziswa. It's very heavy
uthwele sona kwathiwa kazithwalele ethwele sona before anikezwe sona waye emasosheni amshaya ngoba amasosha azi ukuthi umuntu obethelwayo isigebengu leso amshaya wopha akusho ukuthi ushaywa nje ushaya ophe athi esuka abe ethatha ameve umqhelo wameve ukuphonsa ekhanda kuyena cabanga ameve ezongena la ekhanda abe semkhulekela bayede inkosi yamaJuda embhuqa now amthwalisa lesiphambano uyopha the more wopha amandla ayangokuncipha uyahamba uphethe lesiphambano uhamba ushayiwe okwangempela uyahamba ufika lapha babona le ndoda yomAfrika eyayizihambele kusho ukuthi yayize la emkhosini wamaJuda bona le ndoda yomAfrika amasosha ewe wozala uzithwalele ngoba wawa wasithwala wawa phansi ngoba amandla asenawo akanamandla uwaphansi akasakwazi usiphakamisa kwabizwa le ndoda le ukuthi emthwalele isiphambano kwayiyona esithwalayo indoda yama-Afrika yahamba sawubekwa la sawumiswa la simiswa khona wabethela. He was weak, very weak at that time. Ubethelwa nje uweak unjalo benza yonke into abayithandayo kuye. Futhi ke usehlazweni elimangalisayo ngoba ukhunyuliwe zonke ingubo zakhe izo lezi basibe behlukaniselana zona amasosha lapha. Uma kutholakala futhi ukuthi kukhona le ngeke yehlukaniswe bashaya idayisi ngayo ukuthi owinile uzothatha yona usala kanalutho unje ngoba wayeze lapha esiphambanweni. Cabanga lo muntu, total weakness, akukho kwenze njani kodwa wavuka. Niyakhumbula ukuthi kumele ukuthi wavuka kanjani. Wavuka ngamandla amangalisayo. Lawo mandla avuka ngawo akazange avinjelwe yitshe noma laginqwa ngishilo noma laginqwa lalingaginqela ukuthi uphumele wayezophuma ngisho likhona ngoba wayengadinge uvinjelwa yilutho. Wavuka ngamandla amangalisayo. So ke yilokho ke likhulumayo la izwi likaNkulunkulu esikuzwayo la ukuthi wavuka ngalawo mandla okuvuka. Kuthi ke lapha yana kwabaseFesu chapter 1 Up abaseFesu chapter 1 verse 16 to 23 yilapho kuvela khona ke manje yalawo mandla ukuthi wamvusa ngamandla angakanani uNkulunkulu uJesu. Mawufunda lapha ya uthi uthanda lapha umpostoli uthandazela ukuthi uNkulunkulu abanikela abazalwane umoya wokuhlakanipha nokwamukela ekumazini yena namehlo evulekile
ukuze nazi ithemba lokubizwa kwenu nokuthi ingakanani ingcebo yenkazimulo yefa lakhe kwabangcwele lithe khanyisiwe amehlo enhliziyo yenu nize nazi ukuyithemba lobizo lwakhe nokuyingcebo yenkazimulo yefa lakhe kubo abangcwele. Uthi-ke yilokho ekufanele sibe nako ngokuba uJesu wafa ukuze asikhulule emthethweni nasemandleni omthetho. Lawo mandla-ke lawo mandla kunalaba yangihlupha la. Hey, abantu be-alarm la abangifonelayo manje angazi abezwa bebetsheliwe ukuthi bebetsheliwe njalo ukuthi sobe sengilahlekelwa nokuthi bengikuphi. Manje ukusindiswa njengobethi nanifile ezonweni zenu noma futhi univusile kanye noKristu. Lokhu kusho ukuthi umuntu mayevuswa ezonweni, mayephenduka umuntu ufana nomuntu okade efile wavuswa. You get that? Uma uphenduka uzinikele enkosini ubukade ufile usuvukile. Uthi univusile nani kade nifile ezonweni zenu naseziphambukweni zenu univusile. Now kulokho kuvuswa-ke kunezinto athi kufanele zenzeke manje. Kusho ukuthi ufe ugqokile. Ubeka kanjani kufanele sokugqoka lokho ubeka la umpostoli Paul uthi ufe ugqokile. Manje uthi-ke manje uma usuvuka khumula lezi zinto ozigqokile ngokuba zinjani zingcolile. Khumula-ke manje, khumula. Ake sibhekeke lento ekuthiwa azikhunyulwe, kuthiwa imisebenzi yobumnyama, bese nimbatha isivikelo sokukhanya. Iyashiwo-ke imisebenzi yobumnyama lapha ake siyibheke lapha Roma 13 verse 12 ekufanele ikhunyulwe. Kade ufile usuvukile, uvuke kade ufe kade ubhizi wenza imisebenzi yobumnyama wafa. Manje na-ke lento igqokile ingcolile. Khumula-ke le misebenzi yobumnyama ibaliwe laphaya. Ibaliwe lapha Roma 13:12. Usuku sebuyaphela
ke asikahle umsebenzi wobumnyama. Sihlome izikhali zokukhala. Asihambe ngokufaneleyo njengasemini. Ungabi ngokumiza nokudala. Okay, nanso-ke imisebenzi yobumnyama yene ukumenza nokudakwa. Ungabi ngokufela namanyala. Yes. Ungabi ngokuxabana nomhawu. Kodwa ibathanda inkosi uJesu Kristu. Inganakekeli inyama. Uvuswa izinganongo. Kuthiwa yabona laphayana awufunde futhi verse 13. Asihambe ngokufaneleyo njengasemini. Ungabi ngokuminza nokudala. Oh yes. Ukuminza leligama ukuminza laphayana kwelesingesi lithi azongilungisela la konake ngithi la kuthiwa mayiphunyulwe lemisebenzi yobumnyama leliyazwi elithe ngokuminza ekuthiwa ukuminza esizulwini esingesi lithi orgies. Lapho i-orgy kusho abakwi-orgy indlela abephila ngayo nabantu babephila noma kanjani. Leli gama le-orgies lisho ukuzinikela emanyaleni uzufikela uthanda khona. Ukuthi khumula-ke lokho. So ukuza enkosini uJesu kusho ukukhumula. Ukuvuka kusho ukukhumule. Uthi kambe yini le bekade kuyona? Khumula. Imisebenzi yobumnyama. Bese kuba nokuziphatha kabi nokudakwa. Bese futhi kuthiwe nokufebe. Kuyayiphilwa-ke laphayana kumaGreek kwakuphilwa ngabo nje okwempilo yakhona leyo. Uthi kwakungelona ihlazo empilo yakhona, kwakungelona ihlazo ukuziphatha kabi ngokocansi. Kwakuyinto yakhona indlela ekuphilwa ngayo. Uthi konke lokhu khumulani. Ngamanye amazwi yekela izinto eziyisiko zasendaweni ukuthi into yasendaweni le sikhulele thina kwenziwa lokho. Ukuba senkosini kusho ukuthi uyashintsha. Bazobuka ngamanye amehlo. Yinenye quarreling and jealousy, ukuxabana. Nomhawu. Ukuxabana. Yekela ukuba umuntu oxabanayo. Khona abantu abaziwayo bayaxabana. Abantu abaxabanayo ongazi ukuthi umthintaphi. Kodwa usathi ukhuluma ukuthi kwesinye isikhathi ukhuluma kahle. Akudla kufela. Hayi ubekisathi hey ngisafuna ukuzwa ukuthi uthini. Ubona hayi wena umuntu ezombulala. Uyasindiswa nonjalo bazalwane. Akasindiswa. Ulaka vele phela ngaleso sikhathi. No. Ubizana. Umuntu onolaka ubizana kuba angaqothwa yilo. Bizana fanele wenzenja. Ake nisho. Ishona bazalwane. Ishona nginini. Ngaphandle kwake wena ulaka unalo. Ayibika njalo ukuthi iyona witness yakhe.
Okay. akuyona into engathi ngoba usebenule uKristu ngokweqiniso in 2 weeks time akasenalo sengathatha i-23 years wona engingakapheli. Okay. Ake nisho-ke nani bazalwane. Ake kusho nolaka ukuthi walinqoba kanjani noma ulinqoba kanjani. Abekho abanolaka le. Abekho abasindiswe benolaka. Ake sisho, ake sikhulume manje. Ya izisho wena. Uyazikhoza kanjani? Maselut khuphuka igwebu. Okay. Inela. Okay. Ake nisho bazalwane. Ngisacela nje ukuba practical kancane mina ngibe nesinto esingihlaselile ngesonto lethu. Okay. La ufike uthisha wazodimanda nje izinto kimi ne-office wazibasho akaphumi impendulo engayiphethe. Ngigcine-ke sengimtshela ukuthi hayi ukuthi akathandi ukungihlonipha kodwa kuyomele ayifundise ukuthi angihloniphe. Ngase ngimtshela ukuthi isitapha njengoba usibona sivaliwe asikhiyiwe ehlisa nje impendulo ukuthi esusidonsela kuwena uzuka lokuphume usidonse uvale usuyongibona-ke kamuva ngoba bese ngizwa ukuthi ngizomyamula manje. Yakuyona le episode so usekhona kodwa kusafiki ngale ndlela okwafika. Yeah. Kuyashesha ukubuya ukuthi ayibo ukabani mina. Wasenze njani beni walokho? Emveni kwalokho besazama-ke sengiyikhulumile noNkulunkulu ukuthi mesibuya njengoba nje sivula ngoLwesibili ngizoke ngimcele sikhulume sobabili. Okay. Sasho leyo nto. Ukhona omnye uprincipal washo wathi naye wadelelwa kanjalo umuntu uthisha. Washo lokho njengawe ngathi ngithi phuma manje. Ngithi phuma. Futhi wathi mayengaphumi wambamba mphushela la. Manje sekudinga uthethe icala ke manje. Akwenzeki ngoba engakholwa. Nokholwayo akakwenza. Kodwa uma sukwenzile, uma uthole sofika kuleso simo, hayibo lungisa, phumula. Musukuthi yona into engaziwa ngayo le. Uma kuyakwenza bazoyeka abazongihlonipha. Khumula. Khumulula, baliwe la ulala. Khumula. Umuntu khumula kubiza ukuthi ke manje uphindwe kuye lo muntu. Yize kuyena abantu abanye base wena wenze ngaze ngathukuthela. Awenziwanga ukuthukuthela. Wenziwe inyama yakho. Uvuse udedela umuntu omdala wavuka. Udedela inyama yakho yavuka. Ukuvuka kwayo wathi soke ngikhombisa kangazi. Ufuna ukwaziwa. Ubani waziwayo manje? Kwaziwa umuntu omdala. Kwaziwa umuntu omdala. Futhi wamthinda. Uzothi wangishaya kholwa, wangishaya ke kholwa ndini. Yikho ukholwa lokho. Hawu, kanti kunje ukukholwa. Siyakushaya manje yena. Ngalento yakho thunayo. So, yeah.
Yebo. Yeah. Yes. Oh, uzoshaya izandla. Abona ukuthi okay, ukhona umkhumbuza kona mawusho uthi osasizakala. Okay. Ngiyobuya ngizoza kuloko. Yeah, I think that's the biggest issue going on is that part of us that does not want to die. The one of which I still must mina and get zero. And it's the biggest issue is now ukuthi mina as my struggle is going back. The Bible has told me specific ukuthi ngoba morning, regardless of what led to that. Master says as a fair I have to go and apologize. But me, no less waiting go. I'm getting your training that's where we're struggling with not understanding. It's a commandment to be humble. What be humble regardless of putting your back or a kind of inside or whatever. In a past jelly, Satan's humbleness. Yokuthi ngifuna kwazeke ekugcineni kodwa wena ungenzeka kaze ngafika instead of me looking at it kule perspective ukuthi what is God commanding me. Yes. Kulokho okusho uMabongi lapha yangikhumbuza indaba yakhulunywa ngomunye lona wayishumayela babeshumayela manje kukhona abahluphayo labatsotsana bayabafuna ukuba babeshumayela outside open air kwakhona lawo delelayo ayikhona into enkulumo yapeta wabasalo wesho lo manje na lo oxoxa indaba uthi yena kwakungashumayeli yena kushumayela omunye kanti futhi umuntu owaziwayo ukuthi ubevele isilwi manje uzosindisiwe uthi wahamba ethi ake ngiyomshaya ngikhombisa oyedelela kanjani wayeya eyomshaya uthi wathi mayesethu yalapho kwangathi ukhona uthi ungalokuthi kwafika lokho nje ubani lokhulumayo manje moya ingcwele ungalokuthi umesa manje kanti usevele ubeyomsha selapha phambi kwakhe athi ungalokothi ungamthindi uthi manje mayesemile la phambi kwakhe ngoba bebona lokuthi uzomshaya manje yambona nami sefikile uthi waqala phansi wadelela kakhulu uthi kwangathi bone lokho ukuthi akasenze lutho kwayima esho yonke into afuna ukuyithanda athanda ukuyisho kuyena uthi ngabuyela emuva kancane akazange amthinte ukuba ekwamthinta
hey, angazi ulaka lukwenza ube umbulali. You become a murderer uma unolaka. Ngikusho lokhu ngibuyisa le ndaba ukuthi yenzeka nakimi. Ngiyumntwana kaNkulunkulu, ngisemsebenzini kukhuluma lona omhlophe ngenxa ukuthi basibukela phansi nesimnyama indlela akhuluma ngayo babe bangumsindo babantu bakithi bawuthanda umsindo emsebenzini. Kwaze kwafika lapha ethi shut up, washo kakhulu. Ngithi mina kade ngikhona ngibakhuza lapha, hayibo umsaniphakamise amazwi kangaka kwenze njani? Manje nginezwi-ke elisheshe lizwakala. Wezwa izwi lami, izwi lami manje ngikhuluma kade sesho njalo, shut up, bathula bathi, niyabona into ebengisho madoda, ngithi msaniba ngumsindo, niyezwa manje sekhuluma kanjani. Uzwe izwi lami, akasafuni nokwazi ukuthi ngithini. Wavele wakhetha mina manje. Even I'm saying it to you also, Ambrose, I say shut up. Kwabuyithinta emsileni. That you don't shut me up. Hayi, zajamelana. Lo muntu mdala kimina, kusho ukuthi ngumfana. Mdala indoda indala lekimi. If you don't shut me up, hayi zatholana. Bathi, yabona, ngase kwabaphethe khona manje. Ngithi ulindele. Kwenze njengamanje. Kuvukeni lapho ntomdala inyama eyolelwayo manje ngilwa nalomuntu umdala kunami. Futhi kukhona nalento ukuthi umhlophe ngidelela ngoba nakho emhlophe bedelela abamhlophe yonke leyo nto. And so yabona lapho ngenze njani? Ngawa ngaleso sikhathi. Ngavumela umuntu omdala walawulayo. Futhi ngawa kwangabikho futhi nokubuya ngizoyilungisa lento. Ngahlala nayo. Ngakhuzwa wayiphethe esasinaye lapho. Wathi wabiza mina wathi wayizama ukungikhuza. Kanti sengidiniwe kakhulu. Ngathi angisathini. Ngathi ngithini nawe? Sengicabana nomuntu manje olamulayo. Uyabona? Wathula vele wathula. Ngakusasa wangibiza lophethe. Wathi uzibone usunjani? Ngiza kule ndaba ukuthi uma ulaka lokwenza umbulalo. Uthi ukubungazibona into obuyiyo. Ubugcwele igazi emehlweni. You were a murderer. Wangethusa. You were a murderer. Ngizobulala umuntu. Akasecaba ngabulala umuntu mina. Kodwa ngenxa ukudedela ulaka, you become a murderer. So yilowa wayengakholwa lo omkhuza. Kodwa vusa cabanga kabusha kimi. Hey, ngiwile. Ngisezonweni. Ngingene shiphakathi esonweni. Kodwa uthi ngivuma isono Nkosini. Ngihambe futhi ngiye kuye lona. Ekade sixabene naye. Angisasho ukuthi ize kakhuluma nje kanje wena cha. Afike ngathi ngiyaxolisa. Into engiyenza izolo ibimbi iwrong fanele ukuyenza into njengale ngiyaxolisa. Azanga abesebuye ethi azanga ajabulele ukuthi usengihlulile. Kulunge wehlulwe umntwana kaNkulunkulu. Wehlulwe hayi lo muntu. Wehlulwe.
Umusa kaNkulunkulu. Ukuthi umusa kaNkulunkulu ubaluleke kakhulu empilweni yami kunami. Ngoba into eyenza ulaka, unolaka ngoba uzicabanga wena uthi akangiboni lo muntu. Bekunjani bengekho lo uthi akangiboni. Yes, akangiboni lo, uzongibona ke. Yebo uzokubona. Leya nto endala athi ayikhunyulwe, khumula. Ikhumuleka kabuhlungu. Uma ivela, uma sowukhumula ikhumuleka kabuhlungu, but ikhumule ngoba kuthiwa bhubhisani izitho zenu. Awufunde lapho kwabase Colossae chapter 3 verse 1 uye ku-2. Ngakho uma navuswa kanye noKristu, unalowa phezulu, lapho ekhona uKristu, ehlezi ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Yes, right. Nabalowa phezulu, ninganabo semhlabeni. Ngokuba nafa, ukuphila kwenu kufihliwe noKristu kuNkulunkulu. Yes. Nxa ebonakaliswa uKristu, engilephila kwethu, khona-ke nani niyabonakaliswa kanye naye ekhazimulweni. Yes. Ngakho-ke, bulalana amalungu enu asemhlabeni. Nako, yes. Bulalana amalungu ayena asemhlabeni. Qhubeka. Ubufebe, Nako. nobungcwele, Yebo. nobubuhezi, Yebo. nokukhanuka, Yebo. nesangane, okungukukhonza izithombe, okuza ngakho ulaka kaNkulunkulu. Oh yes. Lezi zinto ziletha ulaka lukaNkulunkulu. Kuthiwa bulalana amalungu enu asemhlabeni. Bulale lokho. Ubulala. Uzolokuvuka khona. Akufa kwaphela. Hayi masitshela ukuthi hayi sekwafa. Hayi mina angisadinwa noma sekunjani. Uyodinwa kodwa ubulale. Ulungile lo nothi osizakalayo ngoba nakho sowehlisa ozithobile wazoxolisa. Ulungile wenza into yakhe. Akuyona yakhe. Musu ukuthatha okwakhe ulethe kuwe. Wena uneyakho indlela njengomntwana kaNkulunkulu efanele ngayo. Musu uguqulwa abantu uthi ishintshwe kuye. Ushintshwa ngamuntu, ushintshwa wena. uNkulunkulu ukunikile amandla ngomoya wakho ingcwele ukuthi uphikisane nempilo endala. Phila impilo entsha yenziwe yamfuza. Twefuze ba uKristu. Okay. Ngizwakala bantu wena. Yebo. Yeah. Into la ngafeyila khona ukuthi umuntu wayendluleka umuntu ongakhola. Kodwa ngafeyila ekutheni noma sengilungisile angibalizanga laba abanye abebekhona. Ngoba that was a sin lento ngayenza. Sin S-C-E-N-E and sin O-S-I-N ukubili kwenzeka ukubili lapha. Kwakufanele ngibabize nabo, kwakufanele banabo bakhona ngisukume ngisho ukuthi hey lento engiyenze izolo yimbi ngiyaxolisa. That's not the way I should do things. Kufanele buyele kulabo bantu oyone kubo phambi kwabo lento ngoba elikabani igama ephaka elibukwayo la. Kubukwa bani la? Babuka uKristu. Ake sibheke ukuthi kuthiwane ke uma usuphumulile. 13 verse 14. Kwabase Roma.
uLord Jesus. Yembathi inkosi uJesu. Yembatha yena ngoba uyena okwazi ukumelana nalezinto. Hayi wena. Yembatha uJesu. Empeleni wembethe yena uma kuphunyuka kuvela imisebenzi yobumnyama. Kusho ukuthi abantu abakubona babona bani? Babona lo Jesu omembethe. Ukuthi kanti unje uJesu wakho. So uyayibulala inyama ngokuba njalo uma seyivukile phikisane nayo. Njalo uma seyivukile zithobe. Sithobeni phansi kwesandla esinamandla sikaNkulunkulu. Yena uza kuphakamisa ngesikhathi esifaneleyo. Okay. Ukhona umbuzo ake singagijimi. We want to be practical bazalwane. Asikhulume asingabi ama theories. Si-theorize ukuthi hayi thina bazalwane sinjena asikwenze. Lokho esikho akuvele. Ake nikhulume bazalwane. Khuluma. Balloon from Kulu. Yeah. Yes. Yeah. Good so rock. I don't want. Zimbili into ongazenza lapho. Yokuqala ukuba uthola usizo lokukhuzwe lo muntu. Ngoba uzibeka isilingweni uma wothe isilingo. Ukulinga ngoba phela isilingo lesi. So ke akufanele usothe isilingo. Baleka ukusona noma zama indlela ukubaleka kuso. Zama indlela ukubaleka esilingweni. Indlela yokubaleka kuso ungabaleka ngezinyawo kodwa kwesinye isikhathi ungabaleka ngokuthi ucela usizo. Sama uthi ake ningisize nakho ihlele endaweni lapho ichukuluzwa njalo. Ufuna usizo ngokuba ukuhlala esilingweni kusho ukuthi usifake enkingeni ukuthi uzoziwele kulesilingo. Zama indlela ukuthi singabikho eduze kwakho lesilingo. Indlela yokuba singabikho eduze kwakho zimbili yokuthi uhlehle wena kuleyo ndawo ungabikho khona noma cela usizo ukuthi ake nizomsiza nangu umuntu uyisilingo yimi uyangihlupha kanje ngoba definitely uzongena esonweni uma uthe isilingo. Yeah.
sashintsha because I started prioritizing ukulekela nesimo sokuthi Nkosi ngeke manje uqala every day ungihlele entanyeni. Yes. Ngiyena nje ngakhulekela even invitation yokuthi manje usengifike ngashongo ukuthola nje manje. And uSathane was making it ngendlela yokuthi sengilindele ngifika emsebenzini ngilindele vele ukuthi ikhona into azoyisho to the point of ukuthi ngisho noma ukuza kwakhe ngisupervisor wakhe fanele akhulume nami kodwa ngithi nje ngesayi mangimbone eza kumina ufike ukuthi vele usuku umuhamba sothi ufike edeskini lakhe awusekho. And I pray for it ngakhulekela uNkulunkulu washintsha mina wangamshintsha uxolo lakhe. Yes. So manje sengikwazi ukuthi ngibenze ukubona bekhuluma bodwa sebekwazi ukuthi badile nami bethi awuyawena lokuhlupho njengayo nasesikhathi sesizwe. So uNkulunkulu wasebenza mina ukuthi phela invitation kube khona ukuthi ngisho noma engavumi mhlawumbe sometimes ngibingelele every day. Every single day. Yes. Ngikhulume naye even if ngoba khona naye ngathi ngimule bemanda khona i-client yethu over the phone wafuna ukupersonalize ngokuyazi ukuthi babuye basebenzise bona lokho ukuthi umntwana kaNkulunkulu basebenzise bona ngezwa abangabanye bethu uthe uXolani wayengeka bethelwe yedwa uJesu naye ngiyambethela kodwa ngifana njengalokho ukuthi umntwana kaNkulunkulu konke lokho bathi ngabuyela ngangayisho ukuthi ngabuyela ntambama ngathi Nkosi ngicela ungisize. So it's not so much ukulekela yena but imini kufanele ngishinde because the situation could be the same forever. Yeah. But mina naye uzogcina sekhathala uyabona ukuthi angitholi lento engiyifunayo kulo muntu ngithi ngiyomvova kodwa akavoveli. Yes. When i-approach yakhe lokishintshile yebo asume ukuthi uzomhlupha noma engakakuhluphi ngoba into futhi leyo sisesindele babukiza ukuthi yabo mesivula ikole cishe yayothisha uqala mina vele ngakhona e-office ngoba uNkulunkulu uyasebenza lesimo nje. Peace over it. Yeah. Ngikona ungisiza. Okay. That's all any solution. And that's the most important one. Lokhu ukukhuleka. Ekukhulekeni ukumkhulekela naye. Lisho njalo izwi likaNkulunkulu. Lapha kuLuka 6:27. Bakhulekele abakhuluma kabi kini. Khuleka. Pray for that person. Ubheke ukuthi umuntu omthandazelayo uzokwazi yini ukuba uresponde ngalendlela iyona yini uma eseyiveza lento yakhe. Yes. Yes. This is not easy. Everybody is pushing those who get it. It's not easy, but let's have you go and pray, then you really want. Put our Muslim prayer in the day. Some people say, deeply your heart. It's hard, but you get no things out. Okay. Nanso enye into niyakuzwa lokho. Niyakuzwa lokho akushoyo. That's another thing. Ebalekile umkhuleko. Yesu tsheke isibhalile la. Kuthiwa funani okwaphezulu lapho uKristu ekhona. Mfuna kanjani? Pray. Lokho kwaphezulu okufunayo akusifuneli wena kuphela. Ukufuna uthi uJesu asokhuleka sithi intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. So ukhulekela ukuthi akwenzeke intando kaNkulunkulu. Hayi kuwena kuphela emhlabeni. So wena mzalwane njengoba usho enye into edawule ukuthi ekukhulekeni khulekela nani khulekela umzalwane
ekukhulekeni futhi uzakhuleke nje. Phobokelanani bazalwane. Zisho ukuthi nayi indaba engibhekene nayo. Yilethe kubazalwane. Nakho engibhekene nakho. Ngicela imkhuleko. So when you pray bazalwane, khuleka as if kwenzeka kuwe kwenzeka ukurongo kwenzeka komnye umzalwane. Siyezwa ileyo nto ishoyo ngishaya istembu kuyona. That is very important. Ukuthi asikhulekelane. Umpostoli uPaul uyasho nawuthi ngikhulekeleni bazalwane. Le ncwadi yabaseFilipi ngithi it was a personal letter. Wayikhuluma nabazalwane ebatshela isimo sakhe esejele ukuthi benze njani abakhuleke. So that practicality yokuphila impilo yobuKristu awuphili wedwa umKristu. Uyimember yomzimba kaKristu. As a member of the body of Christ, include other members lapho udinga khona usizo. Okay. Ukhona okunye ingathi kasizwe yesikhulumo. Khona okunye ngifuna ukusho kule ndaba. Okay? Sithe lapha kunani kwaphezulu lapho uKristu khona. Ukuba asifunde laphana kwabasefeso again 1 verse 17. Okay. Umkhuleko wakhe lo mpostoli Paul wayekhuleka la lebandla. Ayikhulekela lebandla. Lo mkhuleko awukhulekayo, umkhuleko efane nathi sizikhulekele wona. Uma ukhuleka uNkulunkulu isize ungiphe umoya wokuhlakanipha nokwambulelwa. Verse 18 uthini futhi? Ekhanyisiwe amehlo enhliziyo yenu, nize nazi ukuyithemba lokuzulwa nokuyingcebo yenkazimulo yefa layo kubo abangcwele. Yes. Khulekela lokho futhi Nkosi wavula amehlo ami. Wavule nasezimeni ezingiphazamisayo. Vula amehlo ami bangibone ukuthi uyithemba lefa labangcwele ukuthi liyini. Ngibone lona. Siza mina Nkosi. Awu nani futhi nani nengcebo. Nengcebo iyifa labangcwele. Ngenze ngibone yona Nkosi. Verse 19. Nokukhulu okumangalisayo bamandla akhe kithina esikholwayo. Sikhulekela lokho ukuthi akubonise ubukhulu bamandla akhe
His power, amandla kaNkulunkulu akuyona theory. He works with his power in our lives and in the situation esibhekene nayo. Ukuthi kwenzeka nini, kwesinye isikhathi kuba siba impatient ukuthi uNkulunkulu awungisize. Ngisize manje. No, that's not God. You cannot demand uNkulunkulu akusize manje, akakusize. Unendlela yakhe akusiza ngayo. Qhubeka no verse 19 uthini? Ngokusebenza ngamandla akhe amakhulu. Asebenza ngawo uKristu, asenza ngawo uKristu, emvusa kwabafileyo. Wamhlalisa ngakwesokunene sakhe ezulwini. Oh yes, kwesinye isikhathi bazalwane singigcina nje lapho. Khona lapho kwesinye isikhathi uNkulunkulu uyena osebenzayo. Ngaso lesimo esikuhluphayo uvova wena, ufuna ukuveza ukuthi kuvele isithombe sendodana yakhe. So as you pray, ukhulekela ukuthi amandla kaNkulunkulu abonakale ewenza umsebenzi kuwe. Yesu akasabelanga into efanayo sonke. Mhlawumbe uzothi yini kwenzeke kimina, akwenzeki ngani kwabanye. Hayi, kunendlela yakhe uNkulunkulu asebenza ngayo to mold you ukuthi uphume umfanekiso wendodana yakhe uJesu Kristu. Asimeni lapho Lord. Yeah.